kushuthi asikuboni ngelinye ilanga uqhubeka ecathulweni kayihlo noma uqhubeka amaqembu ayihlo. Okwamaqembu angiboni ukuthi kuyoke kwenzeke ngoba kukhona abawangamele manje laba bathi bawoMzala bakhe. Angiboni ukuthi kuyoke kwenzeke ngene kiwo ngoba sikhula thina kahle kahle kumele ngikhuluma nje amaqiniso. Sikhula kwathiwa leli qembu leli ngoba bewakha bawakhela ukuthi bebekele thina size sikhule. Sebancane kwaze wakukhandwa negama lithi abafana bamgqumeni. Kodwa ngoba sesikhulile akusenzeki lokho. Ngoba sekondla bona, sekuyabafida nezingane zabo. So yingakho mina ngingathanda ukuthi ngithathe izinto zabantu. Ngiyangithanda ukuthi ngizakhele owami umuzi. Noma nje ngathiwa yindlu yodaka kodwa mangikwazile ukuthi ngihlale kulowo muzi lowo lokho kungulungela. Mhlambe njengoba ukhuluma kanjalo ukuthi akusenzeki njengendlela. Mhlambe kuniphatha kanjani ukuthi nibone igama likayihlo lisetshenziswa abanye abantu kudla abanye abantu ningadli nini? Kubhlungu kakhulu. Kubhlungu kakhulu lokho kwenzakalayo impela. Angifuni ukuqamba amanga ngoba sonke ekhaya futhi ngiyacabanga ukuthi siphila ngendlela eyodwa. Kodwa yize kungekho okusizokwenza. Yikho ukuthi kumele nathi sizame indlela yethu ekugcineni nethemba lokuthi yosiphumelelisa leyo ndlela lesizamayo. Uma mhlawumbe kungenzeka kube khona omunye wabafowenu otheni uyangena ecathulweni kayihlo uyawangamela noma uyalithatha ilingi lamaqembu ayihlo uyalihola, ngaba nenkinga noma ningameseka? Ngiyomseka kakhulu. Ngiyomseka kakhulu. Ngoba khona amanye amaqembu angasekho asephelile nje igama lawo avela shabalala njengabakwethu kanjena. Okay, so amaqembu nje angasekho lawo. Yiwo amaqembu esingakwazi ukuthi thina siwavuse, siwaphathe lawo maqembu. Hayi lawa asekhona aphethwe abanye abantu. Mhlambe ukuhamba kweqembu amagcokama lingabe lisalengamela abanye abantu kuniphatha kanjani? Zibhlungu kakhulu nje lezo indaba. Kubhlungu kwangempela ngoba ekhaya ziningi ingane kababa ezinekhono. Ziningi akusimngedwa inkinga ukuthi wavelela mina ngedwa ngoba nakho nginobuso obufana nobakhe. Kodwa ziningi ingane enamakhono lapha ekhaya. Kodwa nje indlela yokuthi zikuveze lokho akukho. Yingakho mina ngize ngathatha ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi izingane zakithi zonke ngiyiveze ngoba ngingenamona nginenhliziyo enhle. Ngifuna sonke sibe ndawonye sibe mdibo munye sakheni igama eliyaphambili. No, kezwakala. Uma ukuthi usanda kusijoyina lapho kumabona kude yakho ku Facebook, nginikhumbuza ukuthi ngihleli nensizwa lana embili bathi umzukulu kaMaqhawe kanye nenzolo lendidane evamise ukudida abaningi. Kwamayishela intombi bakhuluma kuze xege imlomo khumuka amaduke emakhanda onina insizwe embili ezisencane nje ehlabahlosile emculweni kanti ezithaye ukuvelela kanti si live ku Facebook siphinde sibe live ku TikTok siphinde sibe live lapha ku YouTube kanti insizwa lana ekwazi ukuthi sisize ukuxhumaneni ilona lapha igezani media yona ekwazi ukuthi sikwazi ukuthi usixhumanise lapha einkundleni zokuxhumana ngaphambi bangiqhubeke phambili ngiphinde nginikhumbuze la intokazi ohleli nayo uZamaweza uZulukhulami ngiyakaMthalani isibongo kuzothi uma bekushaya lapha u10 o'clock sobe sisenza i-crossover to izwi loMzansi lapho sobe sizinensizwe lapha uMagaye ezobe sesikhuluma kanye nayo ibuza imibuzo ehlabahlosile la einsizweni ngaphambi bangiye kuLusanda ubeke wakhuluma ngike ngabuza lana ngezinga nesasasa ukuthi ulibona likanjani njengoba usungena ecathulweni kayihlo mhla uthe likhuphuke kakhulu mhlambe yini eyenza ukuthi ubone mhlambe ngokucabanga kwakho yini eyenza ukuthi ibe linyazwa yini isasasa nje bolibona linyukile njengamanje ngaphambi ungena ecathulweni kayihlo? Isasasa ngasho ukuthi ayikho into edilimaza kodwa bekuya nangokuthi mhlambe uthando utholayo nje kubantu mhlambe lungakanani. Ngasho ukuthi angilibonanga nje mhlambe into engathi ibilimaza ngaphambilini emva kokuthi kuhambe babe emhlabeni kodwa ngathi angani noma kwenziwa ukuthi mhlambe sekuyimina yini osehola iqembu kodwa ngibona sengathi abantu ngoba mina kahle angithandwa amageza kwaphela. Angithanda mhlambe amaqembu kuphela mhlambe noma ku2. Ngithandwa nje kahle abalandeli nje bakaMaskandi bonke. Lokho ngikubone kube ufakazi kwaqala kube ufakazi nje ngisaqala ukukhipha ku-EP yangelela imanga le EP yangoDisemba njengoba kade sengikhipha ile khunja i-cover page izolo
ayikugeleka imanga kakhulu. Bengaphosta abalandeli baMageza kuphela. Akusibona abalandeli baMageza kuphela ede bejabula. Ngisho abacula imbala kade bekhombisa ukungeseka nokungiphusha abantu bekujabulela yonke leyo nto leyo. Yikho ngibona ikusasa lingathi liphezulu kakhulu futhi ngiyabona ukuthi hayi manje. Ngendlela engiyibona ngayo ke mina ngathi hayi nguthumbu wamakhosi kahle kahle omaskandi. Mhlambe ngingaqhathanisa isikhathi iqembu liholo uyihlo ngesikhathi kade liholo uPotso isasa sabeli njani namanje njengoba sekuwo. Kahle kahle yikho bekade ngithi ngizama ukuchaza ukuthi mhlamba ngani uma kwenza ukuthi bengakafiki yini mhlamba indimeni zomaskandi kodwa ngendlela engibona ngayo njengamanje mina hayi kuyafika hayi futhi ngibona sengathi akusazofika kakhulu kusasencane lokho ngoba kuseza ngisho i-album impela hayi angiyazi lento isazokwenzeka mina hayi angiyazi ake sigunyamathe ukuthi nisiphe nje umqoda njengamanje ngizoqala ngalitho lenitani ukuthi ayelisiphe nje umoco elizwisa ukuthi emphakweni losiphathele wona noluphathele umbukele ekhaya. Mawota ngijabule ngijabulele ukuthini Mawota ngijabule ngijabulele ukuthini Ihanginte uluthando wowe lokhu ngagcina kudala uthando lokhu ngagcina ngisaphuma esiswini sikamama ngicela ukuza webafana wami asiyodibana nene njengoba ukwenza kanjena kaze siyodibana nene. Ngaphambi ba ngiqhubeke sibuyele kuwe ngicela ukuthi ngibuyele la ku Lusanda asiphe nayo ukuthi mhlambe yena siphathele yona ngizwele kuthiwa sikhale ezandleni. Sovala mingtalu yepe yekhumbule bina ilo tuzobuye ngokisimu zawazubuye sovala mingtalu yepe yekhumbule bina ilo tuzobuye ngokisimu zawazubuye kuyabanda